Africa my continent se-Africa kuyi-South Africa kwaZulu umsunduzi seMaritzburg khona isisho noma isakha sesiZulu esithi azikapholi izilonda ukuthi ayisabhibhi ukubhibha kwazo zizobhibha ubusiqaqabula udaba olucishe lifana nalo ke lolu esihamba ngalo namhlanje udaba lwakwaDlamini kwahaza yeah I think seHawick kunezingane ezimbili zingamawele ezilimale lapha ku 375 uPhil Street eHomi yeah iHomi leliya flat leliyana uma kuvela lezo ndaba kube sekuqaqabuleka ke izilonda zavele zabhipha yikho ke sila namhlanje sinodadewethu uzosithatha nje asibeke ukuthi udaba lwakwaDlamini lwengane ewe ku 4th floor yawushaya basement umzali ubhlungu bale yangane nakulo yamndeni nento eyenzekile kulo yamgqibelo ngoba athi siyibeka ingane izolo yena kumthinta kanjani dadewethu usitshele ubani ehleni nalo bese ke usibekele sakhe isigameko. Mina ngoNontuthuko ngumama kaAndiswa ongasekho naye owalimalela kulona leli bhilidi. Indaba kaDlamini ibhlungu kakhulu ingithintile ngathi mangiyibona ngithunyelelwa omunye wabangani bami ngavele ngathunikala nje kwavuka ngangena ezicathulweni zomndeni wakaDlamini ibhlungu nje ibuhlungu kakhulu ngiyazwelana kakhulu nawo umndeni wakaDlamini ngiyayazi into ababhekene nayo and ngicabanga ukuthi inzima kakhulu ngoba nansi nenye ingane esasesibhedlela engaziwa ukuthi ke kuzokwenzakalani. Eyami ke indaba yenzeka ngo February 16 2023 ulwesine la ngathola khona ucingo oluvela emaphoyiseni aseThekwini lathi malingena nje lelo cingo angisakhumbula nokuthi wayeUconstable bani lo wayengifonele athi sifona la emaphoyiseni eThekwini unayo ingane ehlala ngapha eThekwini ngivume ngavele ngaqhaqhazela ngashiwa igazi igazi lami lasho ukuthi khona okungahambi kahle lana bathi ke ngavuma ukuthi yebo ikhona ingane yami ehlala lapho ifunda eThekwini bathi ke sidinga njengamanje la eThekwini ngithi sebusuku manje angikwazi ukuhamba hayi lalini maliqhubeka iphoyisa ngathi mina ngisacela ukukunika indodana yami ukhulume nayo ngoba ngaba kwesinye isimo sokuthuka kakhulu ngiyakhumbula nje ngibuza ngithi wenzeni uAndiswa ngacabanga ukuthi phela mhlawumbe uboshiwe uyabona hayi kodwa mase kuthiwa ke sifuneka eThekwini manje ngalesi sikhathi kwase kulate kona noma ngasakhumbuli kahle hle ukuthi kwakuyikhathi sini hayi ke ucingo ngilinika umfowabo bese ngithi kena nanoma yini ezoshiwe leli phoyisa ngicela utshela ubaba wakho ngicela ufonele ubaba wakho ngoba ngiyasaba ukuzwa ukuthi kwenze njani. Hayi ke kwathi kusenjalo asiphela ngesikhathi eside wangena ubaba wakhe nobaba omdala nomalume ngizothi nje umndeni wakaMantshongo wangena kwathi kusenjalo ngisathukile nginjalo nje ngifrizile kwangena umndeni wasekhaya kithi kaJili ngwakaJili mina kwavele kwagcwala indlu hayi akekho wayephuma negama ukuthi kwenzekeni kodwa ngangisenza ukuthi inkulu lento nanokubona nje omamncane bami abantu abakhulile ukuthi bangavuswa ngalesikhathi kusho
futhi kubi. Hhayi, babuye-ke bahambe obaba baye eThekwini nje ngaso leso sikhathi. Baphinde babuye. Ayi, uma bebuya ngibabuka emehlweni abantu, uyabona abantu uma babuka emehlweni beshalaza nje, uyabona. Hhayi, bangene ney'tuli ekamereni ngoba ngangisembhedeni. And le nto eqondana nokuthi angiphilile, ngisanda kubuya e-theatre. Khona i-major operation engangenziwa. Hhayi, bavele bathi nje, hhayi kunjalo, iy'ndaba ziyiqiniso. Hhayi, kwavele kwangicacela ukuthi konakele enganeni yami. Abazange-ke balande ukuthi kwenzekeni, nokuthi-ke nami ingqondo yami yavele yadideka nje. Bangena abantu, kwangena abantu. Eyi, angikhumbuli ukuthi ngatshelwa nini ukuthi kwenzeke into enje. Kodwa-ke ngokutshelwa, u-Andiswa wayehlala e-Res enye. So uze la eHomi, abangani bakhe abahlala khona, uvakashile. Yenzeka lento ngoLwesine, ngimhambisa esikoleni ngoLwesithathu, shuthi izolo. Kugcina kwami ukukhuluma naye, wayekade eshilo-ke ukuthi uzoyobona abangani bakhe lapho. So-ke ngokwenkulumo-ke zabangani, wangena wasukuma ewumuntu oyendlini encane. Kukhona omphelezelayo. Ambone engasabuyi, bese eyalunguza la ashone ngakhona. Hhayi, amemeze akekho. Into ayibona nje isicathulo sakhe sodwa. So kwaba yinto enjalo-ke. Obaba bakhe nomfana wami u-Asanda nomalume bafike sakhona endaweni yesigameko, nama-paramedics namaphoyisa. Kwacaca ukuthi hhayi, ayikho into eyayisazokwenzeka. Wayesuka esitezi se-7th floor, wakhishwa ku-2nd floor. Oh, ya kunjalo. Kwakufa i-lift nakhona indaba ingayo, angathi washibilika wayongena emgodini. Walimala yena, ngangingekho mina. Ubaba bakhe nje babebabaza, mina ngakwazi ukubona umzimba ngoba uzongcwatshwa ngoMgqibelo. Ngubona ngoLwesihlanu. Ngawugeza, ngafuna ukumbona nje yena wonke. Hhayi, wayelimele kakhulu, wayengeke asinde ngokubuka kwami. Amanxeba akhona ekhanda, esiswini, ngemuva. Umlenze waka-left wawuphuke lokhu ukuthi phoqo. Wayelimele nje kakhulu, ekhanda wayelimele. And into eyangixaka, wayesabhlida ngoLwesihlanu. ezongcwatshwa ngoMgqibelo. Ezongcwatshwa ngoMgqibelo. Wayelimele impela kakhulu. Ayi. Justice, khona abanikazi beflethi, ithini into yakhona? Bavela bathini bezokukhalisa, bathini? Kuze kube yimanje-ke akakaze kushiwo lutho kumina. Akakaze kushiwo lutho. Abaphenyi becala bathi ithini into yakhona? Umphenyi wecala ngagcina ukukhuluma naye ngo-2023. Engambuza-ke nokuthi
njengamanje isimo secala likummeli ulifakile enkantolo. Yes. So kuyinto-ke i-process ihamba kancane ngoba miningi imigudu ayihambayo ummeli. Ngiyafisa nje ngelinye ilanga ukuthi ke ngithole impendulo kulabanikazi be-building. Noma lezo impendulo zingeke zivuse ingane yami. Kodwa nje ngiyazifisa impendulo. Ngiyafisa nokunxephezeleka. U-Andisi ushiye umntwana. Ngaleso sikhathi umntwana bena-3. Njengamanje una-6. Kunzima kakhulu kumina. Kunzima lento ingishaye kakhulu ngazo zonke indlela ongayicabanga. Even nempilo selokwenzeka lento. Impilo yami nje iyantengantenga. And lokho kuyangilimaza. Kungiphatha kabi ngoba ngiyabuka ukuthi makuhamba mina emhlabeni lo mntwana uyokhuliswa ubani. Ngoba i-support nje yonke uyithola kumina. Kuyangilimaza kakhulu nokubuyela emuva. Yabona ukukhulisa umntwana kuyona into elula. Ngangithi ukukhanya bese inhlansi ibisekhona ngoba u-Andisi bese-second year. Ingane mayisilapho usubona ukuthi hayi ikhulile manje. Ubezokhulisa umntwana wakhe. Se-DUT se-UKZN? UKZN eHoward. So ke amathemba ami ashabalala kanjalo. Angazi yini yongipholisa ngoba ngiyabuka ukuthi ubuhlungu engiphila nabo zonke insuku mangivuka nje into yokuqala nje into nje ehlalisa ekhanda lami engidisturbayo. Uyayibona leyo nto? Iyadisturba impilo nje ngizothi nje lilonke impilo la ekhaya iyashintsha nje kakhulu kuthina sonke la endlini. Iyashintsha. Naye umntwana kuthatha isikhathi ukuthi a-adjuste. Yamshaya nje naye sahamba ama-psychologist. Kodwa nje ubuhlungu bumile bona. Bumile ikona ukuthi-ke sifunde ukuphila nako. Ukuze impilo iqhubeke. U-Andisi wabengane yakho eyodwa? No, babili. Ngathola abantwana ababili. Umfana omdala. Bese kuba uyena u-Andiswa. Yazi into ongazi ukuthi ma uyiqala ngaphi. Ngoba okusuke kubalulekile sekubaluleke ubuntu ukuthi i-damage yenzekile, umonakalo wenzekile. Kodwa thina njengabanikazi be-property kube ukuthi hayi ukuthi uzovuma icala kodwa uzohlanganisa amehlo nje nomndeni ukwazi ukuthi kuphi la ungabamba khona ngoba nathi masila ayikho into esuke siyiphethe kodwa ukuzothi nje dadewethu kulezi ilonda ezivele zabhipha khona umuntu ozoqhamuka la athi mhlambe masingenza ukuthi okuncane ngizama ukuthi okuncane umuntu asuke kwenzile ukuthi sizohlanganisa amehlo khona lapho kuye kuvele amanye amasu namacebo ukuthi hayi mhlambe manje ngenza ukuthi angazi ukuthi kusuke sekubulwana omngakanani ukuthi kungenzeka umonakalo omkhulu kangaka kungabi khona noyedwa nje othintekayo ukuzobheka nje umndeni ngoba
uyabona umuntu mayilimele engozini yemoto, ingozi yemoto enye into. Uyabona ukuwa eflatini ebuilding enye into ayifana nengozi yemoto. Enye into enobuhlungu kwakhona okucabangayo majina esuka kuleyo floor leyo leso stairs lesebheke lapha phansi. Umajina kusuka lapho kuze kuyofika ekhaya kuyofika umyalezo umuntu umfica ekusiphi isimo ufica lo myalezo wenzani kwenzakala njengoba uyichaza. So ezinye zezinto makunempendulo ziye zilekelele lapho ke impendulo uthi oh okay kubhlungu kunjalo kodwa nakho abakwenzile. Zama ukuthi ke siyacela abaphathi basehome, siyacela noma ngabe inhliziyo zabo zilikhulu kangakanani noma ngabe abanalo uzwelo kangakanani, kodwa nje kungayilekelela imindeni uphumela nje obala kuxoxwe. Asikhulumi ngemali ngoba imali ayimuyisi umuntu, sikhuluma nje ngobuntu kukodwa ukuthi abantu vele laba bephehla lapha, yebo lona bevakashela abangani bakhe kodwa masikhamba umphefumulo sekumuntu. Khona inkulumo esithi uma isahamba eyomnumzane, uma isilele phansi eyebandla. Okusho ukuthini? Umuntu uma isaphila nje ingane yakho, kodwa mase khona umonakalo usuvelile sekuyithi sonke okufuna sibambe ithina ibandla. Yabona ufuna ukuthi sibambe noma yikuphi ngoba nje kwakhona ukuthi uma kwenzeka lowo mshophi lowo muka lo ngisho abethi uya afforda, kodwa makufika abantu abathi kuphi la singabamba khona bese uthi hayi ngicela ningibambele. Uyubone mawusenze umncwabo usuqedile uthi kubhlungu bunjalo kodwa ingane yami ingcwatshiswe kwenkosi, ingcwatshwe kahle. Uyawusiduduza, uyabona lokho kusuke sekuyi-closure. Kwake kwathi ngelinye ilanga khona nye udadewethu esasebenza naye uZamangcobo. Sasebenza naye eSABC. Ngonyaka ngangishonelwe umama wami ngawo ngiyokungcwaba. Wathi mayizwa lokho wathatha ucingo wangifonela. Wathi bhuti ngizwile ukuthi ushonelwe uma wakho. Amagama amakhulu awasho wathi ungakhali bhuti. Into enhle ukuthi uma wakho uzongcwatshwa uwena ngendlela ofisa ngayo. Mina uma makaze ngimbone ngakho nje siyithuna lakhe. Ngiye ngithi mangibuka ngemncwabeni yabanye omama ngithi nami umama ngangajabula ukumncwaba kanje. Hayi ukuthi uzobuya ukuthi uyayizwa lento yobuntu, lento yokuthi khona iclosure yenzeke kahle. So siyacela bafowethu abangasilekelela nje basilekelele na bameli siyezwa ukuthi bayiphusha ngathi iprocess futhi siyafisa ngathi inga-speed up. Nabantu abathandazayo ke nje, abantu bakhulekayo. Omama abakhuleka basithembe kakhulu omama bamsekuye emkhulekweni. Siyathemba eyomama kakhulu kuba sila today imkhuleko yogogo, imkhuleko yomama ukuyibona bona abasenza sebeyilezi izinto esizona namhlanje. Nakho nje ukuhlala nimvakashele ngabe nikhonza naye, ngaba nikhonza naye, akudingi ukuthi nize nikhonze naye ngoba enye into ekufuna manje ubuntu akunalo ibandla. Ubuntu akunayo irace, ubuntu akunayo age. Nje abantu sihlangane siyokhuleka kwesibanibani. Mhlawumbe ukuhlala njalo mhlawumbe once a month belethe lo mkhuleko kungakwenza ukuthi uqine ugcine uqine. Izinto indlela obubuka ngayo ithi ukuphazamiseka bese ku-adjusteka kungene indlela entsha. Siyacela nje nabantu abathandazayo sisenkonzweni ukuthi siyenze lento ibe yisiko empilo ukuthi umuntu singamgcini mhla kade sizofihla noma kade senza inkonzo yokukhuphula lo bese siyaphela. Funa sazi ukuthi lento le idinga ukuthi ibe yitherapy njalo singayekeleli kuma psychologists kuphela kodwa thina nje kancane sombheka sizokhuleka sikhuleke siqhubeke nasemsebenzini futhi sibe nazo lezi ithangami lezi indawo lamagumbi ukuthi ke namhlanje uLwesithathu ake sihambe siyokhuleka lapha. Umthandazo of 4 minutes 5 minutes uyawenza umehluko. Yilokho ebengacela abantu base-Afrika dadewethu elakho lokugcina. Ngizobonga ubaba uMsweli ukuthi afike azongibona. Kusho okukhulu lokho kumina ukuthi angedwa lana. Ngiyabonga kakhulu namazwi akho nje nokusiza nje umphakathi. Umsebenzi wakho uyancomeka. Indaba zonke sihlale siyibona uzikhiphayo ukuhambela abantu
sey'mene njena. Nomndeni kaDlamini awuqine. Ngiphinde futhi ngibonge umphakathi nje wonkana, abangani, iy'hlobo, nabantu engingabazi. Yes. Abantu bangisingatha kakhulu. Yes. Ngicabanga ukuthi ngiyaqala ukuthi ngizikhulumele kanje. Ngiyaqala ngithole ithuba lokukhuluma, ngizibongele. Kwanyakaza wonke umuntu ngokuhamba komntanami. Bathinteka abantu. Bathinteka abantu. Ngisho ngihamba nje emamall nalaphi. Ngangiqhwetshwa nje abantu. Ubuntu busakhona. Siqhubeke nje njengesizwe esimnyama, sibambisane. Nakhona la kaDlamini siwuseke umndeni. Ushayekile kakhulu ubhuti. Ushayekile kakhulu, ngikhulumile naye. Nje ubuntu nje bubalulekile. Bubalulekile ubuntu njengoba usuchazile. Yabona nje lobulwane babantu aba-owna leli bhilidi angazi ngingabulinganisa nani. Ukuthi ngempela emva kokuthi sehambile wami umntwana abazikhathazi ukulungisa. Ngoba phela ingithusile leyo. Kuthi kanti kusanjena lana. Ukuphelela ubuntu. Yes.